Sanibonani babukeli, sanibingelela. Kusase ukhulana kwaMthetho. Shuthi ngamanye amazwi kusase yiyolo ndaba. Babukeli namhlanje nginiphathele istory sensizwa eyaboshwa ejele. Yagcina yazi yafela khona. Shuthi yaphunyelwa umphefumulo ngezimo zasejele esingazazi ukuthi nathi siwezenzeka kanjani ngoba into eyenzeke ejele sefanele ukuthi kuyenzeka komunye umhlaba. Njengoba naphesheya nje mongakazi waya khona ungazi ukuthi kwenzakalani kuyafana ke nathi ejele asazi kwenzakalani. Okay, kunendoda la esendaweni yaseSoweto eGoli. Le ndoda ingisendele istory salobhudo sengasekho emhlabeni okusho ukuthi ngishuthi ungathini uyilunga lomndeni walensizwe esiyadlula emhlabeni. Shuthi lensizwa enginikeza lesi story iyilunga ke lomndeni la lensizwe esiyadlula emhlabeni yadlulela ejele. Okay, so lensizwa ke idaba layo lumkanje ubhuti lo wayebamba inkunzi. Shuthi bewumuntu obebamba bebeshaya ama heist ebamba imoto zemali kule ndawo yaseSoweto lapha eGoli abantu abangazi. Nganoma isebhara isebhara ilokishi owayekulona Amazon 4. So lensizwe bibamba ke imoto kakhulu isiyindoda ebisifana nendoda ebisiyi-wanted kahle eSouth Africa. Mhlawumbe abaningi bayazi kodwa ke ngokungafuni ke ukukhuluma igama layo ngoba phela indoda singasekho emhlabeni kungenzeka kube ukuvusa amanxeba nabantu bomndeni sebekuthi awu le nsizwa la ekhaya isikhulunywa kanje sebesikhumbuza izinto zakudala. So lensizwa ke yayibamba imoto zemali indoda impela nje eyayisi-wanted eSouth Africa ifunwa ngapha nangapha. Ibele ndoda isiyobamba imoto yaba nebhadi lokuthi igcine isibopheka. Yathi mayisibopheka yabe sigwetshwa iminyaka yagwetshwa yona eyayila ku25 years ngokwama accounts amacala. Kodwa nje u25 years wagcina usugwinya zonke lezi igwebe ezazincane nakwagcina sekuphuma iconcrete ya 25 years. So le ndoda iboshwa ishiya umndeni inomfazi ngaphandle emakhaya ngoba yona isisejele. So ishiya nezingane ishiye nemali futhi imali ngoba phela khumbula ukuthi izinto zegebengu mayibamba imoto yemali kuyenzeka imali itholwe kubona noma ingakutholi nje at all. Mhlawumbe uthola ukuthi kutholakale isibhamu esasibamba yona lo moto yemali yabo. So usho lensizwa ke yathi mayiboshwa imali yayishiya kunkosikazi lo onengane naye banomuzi futhi naye. So yona yaboshwa ngoba nazi ejele ukuthi kuba namafoni. So shuthi bebexhumana ke ngefoni le ndoda le nonkosikazi wayo. Shuthi le ndoda umuntu bifusa ku Facebook kunalento abathe umarketplace. Marketplace yini na mhlawumbe kumuntu ongazi marketplace indawo la okudayisa nje izinto ngokwendawo zokuhlukana kwazo engama second hand. Abanye bayakhona futhi ukuposta izinto ezintsha noma advertise something. So into kanjalo uyakhona ukuxhumana nalomuntu osuke eposte lonto inbox ukhulume naye unidayiselana lento ngendlela enidayiselana ngani bonana kodwa anidayiselana ngabonani kodwa niyahlangana somewhere niyibuke lonto ngokuphela noma usuke wena yela kakhona se marketplace oka Facebook. Shuthi le ndoda ibe kule marketplace yathenga imoto euhlobo leBMW leyo kwakuthiwa i745. Yathenga yona yathenga umuzi isejele yonke lento yenza njalo engaphakathi la ejele. So yazenza izinto eziningi isejele yabe isizenzile izinto njalo iminyaka iyaqhubeka ilokhila ngaphakathi ejele isikhathi eside. Akuyona into eyayenza iboshwe yayisihlala isikhathi eside ejele. So yathi isuke yasihambe yacela umphathi stage wejele yathi icela ukuthi leli jele engikhuluma ngalo leli jele bathi iLeeuwkop liseGoli mangaqambo namanga ngazi kahle kodwa iLeeuwkop. Wahamba waya kumphathi wakhona wayocela ukuthi usacela ukuthi emuphushwele njengoba yena sekwazile ukuthi ethenga imoto ewuhlobo lewa BM ebiza $500,000 noma close to $500,000 abayithenga cash esejele. So ke njengoba nazi ke babukela ukuthi uma kukhona imali ehleze engasebenzi umnotho eSouth Africa uyalimala.
So le ndoda ukuthi yaphuma ngaliphi ejele angeke ngazi nami, kodwa yaphuma ngesandla sokuthi parole. So yaphuma ke le ndoda ithe mayiphuma la ejele yafika ngaphandle yathola ukuthi unkosikazi uyajola, ujola nomfana womngane naye, ngalendlela yokuthi uthe mayisehlezi phansi esebuka ifoni kankosikazi wakhe wathola ama conversation aveza yonke into sobala ukuthi unkosikazi uyajola and ulalwa ilo muntu lo akalala nomakhwapheni wakhe lo akalala naye. Benza izinto futhi nezinto abayikhuluma la uyabona ukuthi ushuthi mabade behlangene kunezinto abasendelana zona after iphathelene nomkhuba. Uyabona ukuthi futhi la izinto bebezenza bakhuluma ngazo uyabona ukungcola konke. So le ndoda le ihlalile yayibuka lento le yangamtshela unkosikazi yathula ukuthi uyajola, yayithulela lento yazi ubhlungu ukuthi yona ngoba sejele eshiye nemali kangaka lo nkosikazi kuyavela futhi la emafonini ukuthi imali le idliwa nalo makhwapheni eyalo umuntu oboshiwe sejele. Lo makhwapheni vele uyazi ukuthi lo usejele ngoba banobudlelwano obukhona. So lo mfo besethula ke eyilento eyihlaziya kahle banezingane lapha ezu2. So bese ihlaziya kahle lo mfo shuthi yamudla lento kwafo wafisa ukuthi ngelinye ilanga enze ihluku kulo nkosikazi. Shuthi wahamba unkosikazi umuntu etohweni wathi mayibuye etohweni wafika wangena endlini kanti kukhona izingane. So makukhona izingane la lo mfo kanti ngalelo langa ilanga akaplane ngalo ukuthi uzobulala lo nkosikazi ngoba esenze yonke lento. Kanti usho lo mfo wathi mayingena wangena unkosikazi ukhona nezingane yange esikoleni zikhona. So ungene esephethe ucelemba ngezandla nesibhamu esewumuntu esezobulala unkosikazi. Lento yenzeka kanjani? Akashonga nje isikhathi engena endlini e-sitting room wafica izingane. Wafica unkosikazi ehlezi ebuka iTV kanti izingane zise ekamereni. So wavele wasuka lo wathi mayingena la wakhomba unkosikazi wakhe ngevolovolo. Wathi unkosikazi esathuswa yilo ukuthi hawu ubaba lekha wasengikhomba ngesikhali wabe ngapha ephethe ucelemba wabe semhlahlela ngocelemba wamhlahlela ngocelemba izingane njalo zisemakameni. Izingane ngaleso sikhathi kwaqondana nokuthi ezinye zazo zayifaka ama-earphone ziyibukela izinto emafonini. So into eyazi yathusa izingane ngale yila eseqede eseshaya efinal ukuthi useyambulala manje ufuna ukushiya show to feel wabe semdubula kwaqhuma isibhamu ke endlini. Izingane zaphuma ngejuba mayiphuma ingane ngejubane zifica ubaba uyena odubula umama. Askies. So uma lezi ngane zithi ziyafika la wavele wachokeka nathi hawu nazi izingane babukana emehlweni hawu zathi ingane hawu baba wenzani. Wavele wabona ukuthi uzobuyela ejele uma eyeka lezi ngane. Ubese kumphoqa ukuthi edonse isibhamu edubule yodwa ingane edubule nale yesibili ziyashonela khona lapho semthani. Ngalesi sikhathi esezama la ukuthi ethatha evidence engahlangana naye kungene omunye usisi ezwe aqhuma isibhamu. Lo sisi uyini na uyiphoyisa. Wabe sengena la ngaphakathi mayifika la ngaphakathi lo sisi uyanokha akuvulwe eminyango. Lo sisi kumphoqelela ukuthi ezegcine ebulala umnyango. Uma ebulala umnyango mathi afika ngaphakathi hayibo nayi le ndoda iyona enze yonke. Lo sisi evele ebaleke ehambe emaphoyiseni efike report ukuthi le ndoda ibikade iboshiwe uyaphuma lapha ejele isibulala umndeni wayo wonke lapha endlini yawuqeda nyama. Njengamanje kufanele ukuthi eboshwe. Le ndoda ibeke ebikade ibulala umndeni wayo ibalekela amaphoyisa kodwa not ukubalekela ukuthi endaweni ayisafuna ukuba khona ngoba ifuna manje ukuthi ithole le ndoda le okuyiyona yona ewumakhwapheni kankosikazi. Ngoba le ndoda iyazi ukuthi lo ngoba ebuyile ejele bantshontshana ngasese kodwa intombi ibika iprocess yokuthi ifuna ukuyeka lo obekade eboshiwe ubaba wengane ithandana nomakhwapheni ngokusemthethweni. So lo lento ubaba wengane bese ebonile vele ukuthi inkulumo ihambe iyavela ukuthi kufanele lo emiyeke egcine ethandana nomakhwapheni. So wazwa kuveza umuntu osifazana kwenkulumo ukuthi uma umakhwapheni ngimiyeka ulindele noma uma yeke ubaba wengane umama utshena umakhwapheni via uWhatsApp ukuthi uma sengimiyeka ubaba wengane ulindele noma yini ukuthi engangibulala ngoba unenhliziyo imbi. Vele umakhwapheni useyazi ukuthi lo uma ngathiwa losifazana uyashona uzobe shona ngesandla
sika baba wengane. So lona ke ngakho efuna ukuyobulala lo makhwapheni manje ukuthi enze njani ecima ukufakaza ukuthi kungalinki naye egcineni. So nangempela wabaleka ke balekela amaphoyisa wacinga le ndoda le waze wayithola wayibulala yadlula emhlabeni. Akucinanga futhi lapho ukuthi ekhipha umphefumulo kaMakhwapheni uhambe wafuna lo sisi lo oyiphoyisa owangena endlini ukuthi ngesikhathi ebulala umndeni wakhe wafike wabona. Manje lo sisi lo akagcinanga naye akathulanga ngoba wayereporta lento. Lo mfolo ubusy uchase lo sisi ukuthi ufuna ukugcina embulele. Vele udaba lakhe seliyaziwa. Lo sisi naye usehamba uyabaleka ngoba usezwile ukuthi ngoba sekufe noMakhwapheni ekugcineni futhi naye kuyeza kuyena lo sisi oyiphoyisa. Lo sisi oyiphoyisa la ngempela ke akachithanga amaseko naye wabe seyibalekela edla phansi ebalekela le ndoda. Kwasho ukuthi ke umuntu ke mayenza izinto naze ukuthi le ndoda ngoba ngithi bibamba imoto zeyimali o connection ibinabo izinto eziningi besizazi. Yahamba yamthola lo sisi esendaweni ngathi nakile ulwandle indawo kodwa enamaphuli okusho ukuthi indawo la nje nijabulise nishaya umoya khona uma uhamba nokwakho nomndeni. So lensizwa yabona imoto ke yalo sesoyiphoyisa ipakile ephakathi yafike yashayisa imoto yalo sisi yayophoseka eweni ngale shuthi kwaba imoto epoqokayo shuthi yagcine yasha kanti nalo sisi usha nje uphakathi. Yonke lento vele yenzeka amaphoyisa vele asemva kwakhe lo. Kube sekuba nesikhathi sebaleka seshweni ngokwakhe useqedile ubufakazi akasenankingi umbulelo umama umakoti wakhe wacima ubufakazi ngezingane zakhe ezithu eseyibone ebulala umama. Waphinde wabulala uMakhwapheni ngoba uMakhwapheni besazi ukuthi uma umakoti esemiyeka uzombulala. So vele mayifile obvious uzobebulawa uyena. Wacima ubufakazi walokho waphinde wawucima ngapha ephoyiseni lesifazane elangena endlini ngalesi sikhathi ebulala umndeni wakhe. Alright. So lolu iphoyisa licinanga phela ngokuthi lona lento livaleke lihambela emaphoyiseni yilokho ke nabo wayengasekwazi ukuthi uMakhwapheni lo bhuti lo wayengasakwazi ukuthi iphoyisa lesifazane selihambile lawo report. Yena wayesenokuthi nje yonke icase manje si-close okwakhe ukuthi enze njani eyikhululekele baleke ke la ibalekela khona. Kanti amaphoyisa vele ayeseseyithendeni zakhe futhi wayesekhishele ne-death warrant ukuthi la bambona khona whatever ka movement akazoyenza kuzofanele ukuthi bemdubule efe nokuthi bemdubule ukuthi mhlambe kube khona ukumbamba no babemkhipha i-death warrant yokuthi amaphoyisa noma yikuphi la kufica khona manje asengakudubule kubulala. Not ukuthi konto yenza noma yikho kodwa nje ane right ukudubule kubulala. So shuthi yena ngalesikhathi embamba ke ambamba wathi uzama ukuyidubula isibhamu sangaqhuma ngoba kwazi sewaye indoda yayinomuthi emzimbeni wevikela ukuthi ingadubuleki. So wathi mayithe uyayidubula isibhamu sangaqhuma azafika amaphoyisa akambamba ke angamdubula nanhlanhla angambulala amthatha ayomvalela ke ejele. Utheke mayisefika ejele ngoba wayephumile ejele nje bene parole vele futhi benesigwebe besidonsa ngaphandle. So ke wafika ejele bafike bamnikeza ke omunye life sentence ejele wahlala kwaumuntu ozohlala impilo yakhe yonke futhi kungewona wodwa life sentence wana neminyaka I think ila ko 100 kuyaphezulu kodwa nje kwase kuyiminyaka edabukisa ukuthi engabona ilanga la ngaphandle. So khumbulani ke phambilini ngake ngahlala ngasho ukuthi ejele kunalesi silwane esihamba odongweni ukuthi siyingozi kangakanani. Lo mfo ngoba ezedlula emhlabeni udlula kanjani na wathatha le nunu le wayibulala ngendlela wayibulala ngayo wahamba wayifihla la wayifihle khona yabola yaze yoma. Wathi mayiseyitholile le nunu le wabe seyigaya kahle siyomile wayigaya abayimvuthu wabe seyifaka kulento abathi jungle oats wayifaka nobisi waphuza wayidla jungle oats wayidla akagulanga nge same time washona but inhloso yakhe kwangekhona ukuthi wayezibulala. Inhloso yakhe ukuthi wayefuna ukuthi mabe mtreata esibhedlela ikhambi yonke into abamtreata ngayo ingasebenzi up until beze bemkhiphele ngaphandle. Wayefuna lokho kahle wayefuna ukuphuma ngaphandle ephume ezumuntu njani ogulayo. So ke hayi isibhedlela ke bazama ukumlapha wayebuza emzimbeni ngathi uthelwe ngamafutha okuthosa yabo wendlela wayichicha ngayo. So isibhedlela
bathi mabebuza ukuthi niyahluleka nokumlapha esibhedlela akaze beyikhipha incwadi ukuthi bayahluleka baqhubeka bathi bazomlapha futhi kwaze wafika izinsuku zakhe zokugcina umuntu wayelalele nje bathi ekseni bethi bazombheka ngaphakathi ejele neziboshwe ezayilele siyamvusa phela emajele kuyashesha ukuvuka hayi indoda ayisavuki kwabe sebemreporta ukuthi awudlulile emhlabeni angempela bamthola ukuthi udlulile kwabo ukudlula kwayo ke le ndoda futhi yafelela ngaphakathi ke ejele so izinto ekanjena ke babukeli ziyenzeka emhlabeni ukuboshwa unonkosikazi esale kwenzela izinto engekho right ejoli yebo unemizwa unayi right yokumove on kungcono ukuthi uma umuntu wesifazane isoka lakho liboshiwe livele nje ulitshene isoka lakho ukuthi mina ngiyaphuma kuwena ngoba nginemizwa uma uzohluleka ukubekezelela ukuthi ngizothola umuntu engizojola naye noma uzobekezela uma ezobekezela akube ukuthi ujola nalowo muntu ukuthi nawe ngoba unemizwa ufuna ukuyijabulisa hayi ukuthi wena ungalitsheni iso ukuthi uzojola bese uyalijolela ngoba lonto iyabulala umuntu imenza ephile ngendlela engekho right ngezwe kuthiwa nasejele uyibulela so ke ngithi mina kungcono ezobuhlungu ukuthi uhlukene nawe kodwa impilo izomove on ngoba nabasha ngaphuma ejele ngeke ebuye eze kuwena ezokuphazamisa wena uzomvakashela nje ejele umchazela ukuthi bani nobani ngiyakuyeka ngesimo sokuthi nami ngifuna ukuqhubeka nempilo nginemizwa kunento engifisa ukuyithola ngelinye lamalanga kuze ngizoyithola kufanele ngakuzwisa ubuhlungu ubuye ngaphandle uzokuthiwa mina bengiyitika nomunye umuntu ngekwezocansi kungcono wazi ukuthi mina nawe nje asisathandani ngiyamove on nempilo mhlawumbe ungenzeka futhi uyithola umuntu ozokushada so ke ngithi mina lokho kube kuhle ufele iqiniso kunokufela amanga ngoba ngesikhathi mina ngisejele nginalento ukuthi ngiyakuthanda and ngoba ngila ejele kuyenzeka khona indlela zokuthola imali emajele ngiyakusendela nawe ngaphandle mawuzongibona khona izinto nami lapha ngulekelela khona kanti mina ngilekelela umakoti womunye umuntu so yiyo lento yenza ukuthi abantu begcine bebulalane kangaka ngenxa yokuboshwa ejele so siqaphela izinto kanjalo ihlele nje into yakho kungcono ukufela iqiniso nokufela amanga noma ufela emanyaleni siyabonga ke Mkhanya Kude TV babukeli bomkhanya Kude TV ningixolele yazi sekudeba umkhanya Kude TV kakhulu siyabonga babukeli bomkhanya Kude TV niqhubeke nisilandele ni like ni share ni subscribe kuze sizofika ku 100k siyabonga sibukele ku episode elandelayo.